Ungangithandi engathi uyangidabukela. Othandweni kuyabanjiswana akekho kumele akhothanyelwe. Uhluleka ukungithanda noma sengikuncenga ngikugoqela. Emaphutheni akho ngicimeza ngikuvikela. Hayi, uyakwazi ukukhipha umuntu othandweni ozimisela. Umbethi isikhumba semvu ibhubesi kwezothanda elizophula izinhliziyo ezimsulwa. Lalela mina ungangithandi engathi uyangidabukela. Uma ukubona ngingakufanele ukuphila nawe ngcono ungiyekele. Kungcono ukuphila ngedwana nginokuphila ngothando lokuncikisela. Uma lolu uthando olubanjwe nguwe ngcono ulidedele. Iphakethe lami usulazi kangcono ukwendlula imizamo yokufuna ikusasa lakho. Ngoba noma ufuna ukuthize unokungitshela ukuthi uma ngingakutholi ngikutshele uzokufuna kwabanye. Ngiyamnyanya wathi iqhinga lokuzuza ukuthize kuwesilisa ukwehlisa idiluzi. Sizoyifonqa siyidabule incwadi yomlando wothando lwethu uma uqhuba kanje. Obhalile ilona umkhumbula njalo uma ufuna ukuthize noma usumalile. Ubonge Mr. Boy.